Eyi hola ndoda uzofika. Eyi baba cishe ngaselwa namhlanje. Yini kabe yamlala ukhatheleni? Hayi mfethu ngilalele bengisalungisa umswenko wami nawe uyabona nje. Ah ngiyabona ntwana uyaconsa. Hayi kodwa nawe umntwana yami uqondile. Naku dedele no-Tropic. Manje awusho uzwe kuba ukuthi kuyaswenka ngoba ungekho ngolesihlanu. Hawu ndoda uyazi nje nawe indaba ihlali phansi. Saba amazolo baba. Ngizwe ingane zangasekhaya. Vele wawuloveleni uzuzwe ngey'ndaba yisabamazolo nje. Yazi waphuthelwa kanjani mfana? Ngavele nganqena futhi esikoleni. Indaba aphuthwa yini? Wena nokunqena. Ngoba uhlezi ungishumayeza kanje ngesikole sisabalulekile yini kani? Sibalulekile kodwa phela siyakhathaza. Futhi kuyabuye nqene nokuvuka. Hhayi kungcono ngoba nawe uyayibona lento engisuke ngisho. Yazi ngike ngilale ngithi ngizoya esikoleni mase kumele ngivuke ngivelane nginqene baba eyi. Hey and ndoda mangolova kanye kuthi phinde ulove futhi. Eyi wena kungcono ngoba nawe uyayizwa leyo nto ibu. Hayi baba ngiyayizwa baba ngizwa kakhulu futhi. Yima-ke. Yini le ukuthi yangiphutha ngolesihlanu? Hey wena uNyosi wavele wavula i-meeting yamajitha la. Meeting yani manje leyo? Hawu angithi ngiyasho nje ukuthi yamajitha. Ngisho ukuthi ayikhuluma ngani? Hawu kwase kuqaleni bekumele usho njalo nje. Hawu uyayikhuluma ngoPhilani, uthi uPhilani mokathi into oyedwa nje wethu bazomhlanganyela. Hayi bafethu, ilido Nyosi leyo meeting. Ya uyena. Hayi bafethu, yazi Nyosi uyiqhatha noPhilani. Soke sizwe. Mngani wami, yafika-ke iValentine. Yayifikile kodwa ngiyibona into special ngalolu suku efana nezinye iy'nsuku. Akufani ngoba wena nontombi, songeze ubone umehluko. Kambe wena unayo yona? Eish, Anginayo. Shuthi nawe phela ubona umehluko. Ngiyakubona mina. Mhlawumbe nginayo nje. Hayi shuthi yaqoma ngo-view once ngoba phela ngaze ngizwe kuthiwa uqonyiwe wena. He, sazongiqoma. Hawu, pho nayo kanjani ingaqoma? Ngithe mhlampe, mhlampe mina. Yekela ngiyazi qonda uthini mhlampe. I-Valentine namhlanje. Hamba ungibambe into ey'khala kahle nje la. Ushiye emadodeni-ke mfana. He, uthenga ama-goslo ne-lunch bar. Ha, i-flavour? He, mfethu uthenga esithile. Hayi, okay. He, asheshe ukuvuma le ndoda. Cabanga ukuthi azodliwa yithini? Athi ngilinde. Mngani wami usitholile i-gift? I-gift yani? Gift e-Valentine. Uma ngizoyithola kuba vele? Kumuntu wakho usicutha. We, lo isi. Indaba sithini? Lo bekufanele sibonane ngesabatha wakhetha ukuyozingela ukudlula mina. Hey, ukhetha ukuyozingela ukudlula wena. Uyacabanga? Kodwa akutshela wathi lo muntu wakhe ibhinca athini wena akuthanda wena mabhinca. Buka manje ibhinca lakugila. Vele ngasho ngathi ngithanda wona but ayazingelayo. Inkinga wonke amabhinca azingela nje. Musuqoma amanga Ntando, akhona amabhinca angazingela ayithandela umaskandi kuphela. Hayi phela vele mina ngihlangene namabhinca. Musa uqambela amabhinca amanga. Hayi mina ngifuna ibhinca nje. Buka manje ibhinca likhetha ukuyozingela ukudlula wena. Athi uzongicika-ke manje. Hayi bo phela ungacikeli kumina ngicela kumuntu wakho usicutha. He, washesha boshushu. Angifike ngacwela phana. Ngiba lapho phetheni. Manje sohlela phi? Sohlela for what? Siwesime lana. Avele manje sodlela la ingane zibe yihala kwele esikoleni. Sidlani? Osho impela sidlani? Ngoba kuzanele lezi zinto. Abathanda uyadlala mfethu. Ngiyadlala. Ngisiya sizanele lezi zinto. Abathe lokho kuthengelani? Ungithengeleni? Phela mina ngifunayo. Wena usakwazi ukugibela etekisini ukhokhele ukuthi ugibelile? Abathi ke ngijwayele kabi sengigijima kangaka mfethu. Ubonile nje ugijima uyitshela ukuthi lezi zinto ezethu. Hayi mfethu wena ungijwayela kabi. Mfethu ngigijima kangaka uthengela omunye umuntu. Vele nami angishongo ukuthi lezi zinto ezethu. Ha mfethu bekumele usakhipha imali ukuthi awuthengeli thina mfethu khona ngizoyixaka nje nangeke isitolo. Indaba wena usunenkinga no-Anele. Cha nginankinga no-Anele nginenkinga nawe mina. Ayi sorry ke mfethu. Ungenzela i-favor phela. Favor yani? Ungihambisela lezi zinto ku-Anele. Uyagula ngafike ngiyela esitolo ngiqede kuhambisele futhi. Ngiyacela shushu mfethu. Angifuni futhi yekela ungicele ngoba ngeke ngivume. Ahayeka ngizocela ipopayi. Hamba ucela yena. Yazi wena ngijabula kanjani nje ungasazwani no-Enzo. Wathi asisazwani. Akushongo muntu nisazwana yini? Cha sisazwani. Pho ngibuzelani ukuthi ubani uthi anisazwani? Bengifuna ukwazi phela ukuthi uzwe ngobani. Oh ngiyabona. Pho anisazwani ngempela? Eh asisazwani. Kwangcono-ke. Ngiyajabula-ke. Jabulelani? Jabulela ukuthi anisazwani? Eh. Ayi angijabuli ngithi wow. Hawu. Nami ngisayibuza ukuthi indaba ungafuni sizwane. Wakwambonaphi umfana ezwana nentombazane? Angikaze ngibone kodwa phela kuyenzeka bazwane. Kwenzeka kephi? Indaba pho ungakaze ubone. Phela angikaze ngiqondane nabo kodwa bakhona. Ayikho nje into enjalo. Iqondle lihlala isikhukukazi. Ngobani? Noma apha. Angizele mina lokho. Bese ungifele lezi zinto ngakhanele. Awu ubungaceli ngani umngane wakho ushushu? Angithi wena wangijikela. Ha, mfethu unqabile ngisamile. Hayi ke ndoda uzongiphaningi ngoba phela ngizokuzama. Ha, mfethu yonke imali yami iphelele la mfethu. Kanti niphetheni la? Amashishi nochokoleni namakhekhe mfethu. Uthengele ba? Anele mfethu. Yebo ndoda kanti le ngane ibanjwe wena. Cha mfethu imizamo ke. We kanti uyibambi. Ngiyacela mfethu. Angifuni ndoda angifuni. Mfethu. Angifuni. Mfethu. Hayi kodwa mfethu ulethe ngoba into edliwayo. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga mfethu. Ake thi ngiye khona manje. Manje uzongidinela kuze kube yinini? Hayi cha nje wena ungijwayela kabi nje wena. Hayi ngeke phela ngeke ngilo ngikuncenga. Lungile phela. Sinibonani. Yebo. Ngisacela ukukhuluma nawe Anele. Mayelana nani? Mayelana nesicuthu. Lungile uthi ngimuzwe mngani. Right Anele? Ya ngi-right wena? Ngiyaphila. Bengithi ngizomxolisela isicutha. Hayibo, uzozoxolisela wena uphi yena vele ezoyixolisela? Engathi akafiki noma ngithi angikamboni osukwini lanamhlanje. Okay. Nami ngamgcinayo ngolwesihlanu la esikoleni. And futhi lento engizoyisho kuwena angithunywa ngoyena. Khuluma phela. Anele mfethu angiphinde ngimxolisele isicutha lento eyenzeke. Wangayisiyona inhloso yakhe ukuthi angezi kuwena. Ile nto yakhe lo mzingelo lo mkhulu and futhi lo mzingelo kuyena ufana ne-tournament kuyena. Even nomalume wami wayewuhamba lo mzingelo waze alove ngisho emsebenzini ngenxa yalo mzingelo. Okay. Wena ufesi manje sezozwana emakhoneni kanje? Kuyaphoqa nje ukuthi lesiqhwaga sakini. Yena wena unjalo nje dlala ugcine kudonsa ngekhala. Ngidonsa ngekhala kanjani? Methi mina uyami, methi hlapha nawe uhlala phansi. Ayike ayike, sawasho nokuthi akuhlale phansi akuhlale phansi. Sawasho nokuthi ngime ngami. Akakaze asho ngenza isibonelo la. Isibonelo senza ngento esayenzeka hayi ngento ecabangayo. Kodwa phela kungenzeka loo nto leyo. Soze mfana mina, gcina ngisamsabi-ke nje manje. Hawu. Hayibo, awumsabi ugcina, wena wakhe pho. Hey, igama lami phela lelo ngithini ngami? Hayi basikhuluma ngawo. Ngikhuluma ngegama lami, ngithini ngalo? Khulumani phela, gcina wenzeni? Enzo, ngithini ngami? Hayibo, sho ngolutho thina hawu. We Enzo, ngiqinisuze mina yazi, wenza abesilima. Angikwenzi isilima. Khuluma phela, ngithini ngami? Undu bethi ngizoshaya inkondlo lapha eklasini. Hayi bo. Anti wena, sohambe ufafaza indaba zethu manje. Unamanga u-Enzo. Phozwe ngoba ukuthi siyoshaya inkondlo. Angazi hawu. Kade ngakubona wena ukuthi intombazane akwazi ukuthula nendaba. Ake ake ungangibizi phela mina intombazane. Uzokwenzani? Lutho, kodwa phela mina ungangibizi intombazane hawu. Uyona. Abe nawe uyona. Ayisuka, wow, ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Ayisuka, wow, ngiyamthanda ubuhle bakhe buyangichaza. Uthanda mfutha amanqamnqeshe, inhliziyo yami iyatatazela, angikwazi nokunyamezela. Ngifuna bakubone kithi lekelela Thixo nofefe, mgcine seduze nami, lena ingilosi yami. Lo muntu muhle one man ilanga lishoni manginawe kuhlala kukhanya indlela engikhonza ngayo uhlula nemvana ilanga lishoni manginawe kuhlala kukhanya Lethu kuyajwayeleka nje la esikoleni. Ya kuyajwayeleka. Ngcono. Nomtha wajula ngakucabangani? Nomtha. Nomtha. Yini wajula ngakucabangani? Yazi ngicabangani? Ngicabanga ngiyoperforma yazi lapha eklasini. Performance. Performa ukucula. Ayibo, yazi ukucula. Kakhulu. Futhi ngifuna sibe igroup nje sami siyocula lapha. Ube group noba ubala nami yini lapho? Habe. Eh nani? Hayi mina ngikwazi nje ukucula. And nami nje angikwazi. Eh phela nizokwazi ngizonifundisa nje. Hayi mina ngeke ngisalunga nje ngiyabhimba, ngibhimba sidalwa. Eh eh. Hawu ngizonifundisa nje. Hayi eh eh. Hayi phela nginicela ngiyanitshela ke. Hayi okay. Ya. Ingoma ithi ke, ithi ingoma. Uyinkwenkwezi ekhanye ebumnyameni. Futhi iyabheda nje. Nami Okay, ithini? Injani le team? Yawa yawa lembe. Vele wabheda kakhulu-ke phela sikho emngcwabeni la. Sikwi-Valentine. Okay. Thini bo? Nayi nayi iyafika. Okay, nayi. Ithini le team? Eh eh oyini oyini kangaka. Ya, i-right-ke le, i-right. Okay, okay, okay. Okay, sishayile. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisithi forever wena my love, forever wena my love. Imani bafethu okay, ngicela ukuniqalela ngicule ngize ngiyoyiqeda mase niyezwa ukuthi ushuni uhamba kanjani. Okay, wozani. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisithi forever wena my love, forever wena my love. Yabo ihamba kanjalo. Okay, wozani sishayeni. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisithi forever wena my love. Forever. Bafethu imani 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 imani. Okay, ngicela sishaye nawe yabo. Ngizwe wena ukuthi ushuni wakho uhamba kanjani, ngizwe nawe. Okay, asiqale. Boss. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisitsho Forever wena my love. Forever wena happy. Forever wena my love. Cut, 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 cut. Oh, okay. Lethu fethu asishaye kancane na boss. Okay. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisithi forever wena my love, forever wena my love, forever wena my Cut, cut. Bafethu ya bafethu bafethu ngiyanicela. Asishayeni lento yabo, sishayeni lento. Kahle kahle ngincengi bafethu ngiyanitshela. Maningayenzi futhi lento bafethu ngifaka isibhakela ke manje mfethu ngikhathele. Bafethu yini kwenzakalani ngani? Awufethu mina ngishayile nje. Bafethu ushaya ushaya njengoba wenze ngathi nje angazi yini bafethu yini kuku? Yabo mina ngizamile. Hayi bafethu uzama uzamani bafethu yini oyizamile bafethu ngimncenge bafethu manje ngifake isibhayela ngempela bafethu angisadlali sishayeni lento. Okay, okay uzana. Oyini oyini kangaka, oyini oyini kangaka. Mina xa ndisitsho forever wena my love, Forever wena my love. Yazi thina bafethu yazi thina ngimncengile bafethu yazi ngizoyenza ngedwa into uzophefuma ngedwa ngimncengile. Ngiyaphila bolofa. Sure. Kwathi aniphelele nje pho ubaba ngekho la. Urodo. Musani ukukhuluma nonke bafethu anginizwa. Ngathi uRodo noBopa abangekho. Eh la bafuna ngilokhu ngiqala phansi mase kufike bona. Baye bafethu ngiqale noma sibalinde. Ha mfethu asiqaleni isikhathi siyahamba. Akusizi ukulinda bafethu uPopayi niyazi uPopayi ngeke eze ngishise khona le. Awuqinisile sichutha siqaleni bolofa. Cha siqaleni ngokuthandaza bolofa. Hayi hayi ngobani manje? Hawu mfethu, ukuze inkosi isihlanganise sisonteni kahle. Hawu sesiyasonta futhi. Hawu mfethu, didekile nje bengifuna ukuthi sikhulumeni kahle. Ithi nceku le. Thandaza kodwa ungalifaki igama laphilana. Hawu ngobani? Hawu thandaza kanjani uma menza igama lomunye umuntu? Hawu, thandazela yena nje lana. Hayi ungalifaki igama lakhe. Hawu, thandazelani pho mengeke ngilifake igama lakhe la. Uthandazelani vele wena? Abaluva nimosha isikhathi niyathandaza noma nithandaza? Siyathandaza. Thandazani phela bafethu liyashona ilanga komfasiwe. Cha sivaleni amehlo yebo lova. Baba uNkulunkulu onamandla kulonomusa. Qala nathi kule meeting yize kukhona impimpi uphilana angayizwa le ndaba. Ngoba simsaba sonke uphilane baba. Amen. Hayi okay ke Sikhova. Hayi bonyosi. Kuthiwa amen meqeda ukuthandaza. Okay ke amen. Hayi bolova siqaleni ke sikhulumeni. Bodlela mfethu, ngithi awuzange umtshene. Angizange ngimtshene. Shosho. Shosho majitha angizange ngimtshene ngifunga uma intombi kababa. Hayi okay ke mfethu. Bolova into ethi sakanjalo ke. Iplan yami nayiphasiswa kanjani? Usho iphi iplan? Leyo ukuthi uphilani mekwashaya odwa wethu siyamhlanganyela sonke. Hawu bolova nizwa ni kahle leyo plan. Ngiyakuzwa mina Nyosi. Kodwa njengoba simsaba nje uPhilani bazoqala amshaye uma engasashawa yedwa wethu. Ubani ngempela? Eish lo mbuzo lo. Kuzobe kuyilo seduze kwalo oshawayo. Ish, kwanzima-ke. Kodwa uzobe eseduze kwami uyongixolela mina ngoba ngeke ngiyenze leyo nto leyo. Awusikukho asibe sofika sokusiza. Ha, mina ngingasafiki sengingedwa ngiqoka uPhilani. Hayi bolova ngeke singafiki. Mina nje bafethu mekwathinta uSikhova nje ngiyamqala. Wey, uzoyilwa wedwa leyo mpi lo uzoshaya mase uyabaleka. Hayibo ngiyazi ayenze leyo nto leyo. Angabaleka ngisiza yena. Hayibo ngabuya ngihlanyele. Hayibo, kuyobe kusho mina ukuthi ungisiza. Mina ngiyobaleka nje angifuni ukungasho. Hawu ngibe ngisiza wena. Mfethu Sikhova ngabe kwenzelani lo? Bafethu, mina uPhilani ngiyamsaba ngenhliziyo yami yonke. Ngeke ilunge into ethi makusikhona into abasho kanje. Shosho Sikhova umfana wena. Ngumfana mina. Pho indaba ubegwala kanje. Hayibo, angazi nami, kodwa kuthiwa bayasinda bayagwala. We sihlama. Bafethu anikhulume naye lo mjita lo. Asikhova mfethu musuba kanje mfethu. Sikhona nje thina soku-back up. Make sure uPhilani nawe uzodinga ukuthi umshaye mase simshaya kanye nawe. Ngiyasaba nje. Mfethu Sikhova qina kanye mfethu. Kawodwa nje mfethu ngeke ube nalutho mfethu. Hayi hawu. Awuqina Sikhova mfethu, nathi siyamsaphilani kodwa masingabambisana singamhlula. Ya kumele sibe yithimba mfethu singalahlani. Hawu Bolova, akulula njengoba ngicabanga. Abolova sizameni siyakucela mfethu Sikhova. Cha okay, ngizozama. Awu siyabonga ekugcineni. Shuthi Bolova iplanethi ingweqi. Okwamanje lifuthi amalangabi lungenza ngigule ayisuka wow ngiyamthanda So mphika Ya hamba kanjani? Phethe ziphi namhlanje? phethe lutho. Ngobani? Awukade ngingayanga esikoleni. Kade mina ngitheni kuwena wena? Ngiyadlala philani mfethu ngiyadlala. Ey wasinda fana uba usho ngithatha bokudabula ngempela impama. Awukhulume. Kade ngidlala. Khuluma phela. Awu unyosi uyena ufawu forward kuleya meeting. Kodwa bawiki bonke. Bathe nje mangathi into oyedwa bazokuhlanganyela. Iplani yabo usamile ngoqenga abakawuyiki. Okay, qhubeka. Hawu lokho kuphela ngisakuzwile kodwa. Ayingeke lento yethi ngayizivele ayingeke abavele thina basiyeke ayingeke lento yethi ngayizivele kazi ngizoshona phi mangilahlwa nguwe.